Asibingelele i-host bathandekayo. Mfundisi Mngadi noma Mfundisi Mngadi, buholi bonke bebandla, and all the workers, siyabingelela egameni likaJesu. Sibingelela zonke iy'nceku zikaNkulunkulu eziphakathi kwethu, abapostoli, abaprofethi, abavangeli, othisha bethu, abafundisi. Siyabonga kakhulu that we are here today to be empowered in the house of the Lord. Amen. Ake siphe phela ubaba izandla ey'nkulu. Hallelujah. Buyisa kancane lapho usabelo. Amen. Baba, we had a sit down no Bishop uDoyisi izolo. Saba nesikhathi esihle naye, sikhuluma. Kwakhona into ayishoyo ukuthi ohambweni lwebandla kukhona abantu abanawe, kukhona abantu bakho. Ngifuna to piggyback kuleyo nto efanayo. Sike sibe ney'khathi ezinhleke nawe baba, we go out, sihlale phansi bese ukunika some wisdom. Kukhona into owake wayisho, wathi umnyango wabangenayo must be bigger than umnyango wabaphumayo. Okusho ukuthi ngaleso statement bakhona bazophuma, ngaleso statement bakhona bazongena. Mhlawumbe umbuzo wami uthi, ikhona yini indlela e-right yokuphuma? Then number two, with that same question, esabasele si-navigate kanjani leyo season? Amen. Masibonge, that's very interesting. Asiqale ekutheni masi-check-a scripture. I can only think of one case ekuyindlela e-proper ngokwe-scripture yokuthi umzalwane a-release. It is when umzalwane usebandleni and uNkulunkulu useyambiza for an assignment e-outside. Siyakubona lokho kwenzeka in the book of Acts, lapho khona kuthandazwa, then uMoya oNgcwele useyakhuluma ukuthi aka-release uPaul, yabo, for an assignment uNkulunkulu ambizele yona. Now if uNkulunkulu usebandleni ekubiza for an assignment, kungenza ukuthi wena ozwa that calling, it is important ukuthi submit it to your leaders, ba-confirm lokhu uNkulunkulu akushoyo. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ambule kwi-leader yakho ukuthi kukhona ubizo phezu kwempilo yakho, yabona. Kodwa generally bazalwane, ngokwe-scripture iBhayibheli lisinikeza i-picture yokuthi when we come into the house of God, we are supposed to be planted in the house of God. According to Psalms, ufunda incwadi izwi lenkosi 92, right, verse 12 to 13, likhuluma ukuthi the righteous, right, shall flourish like a palm tree and they will grow like a cedar of Lebanon, planted in the house of the Lord, which means in the house of God we are supposed to be planted. Into eyenza ukuthi kube lula ukuthi silobe sisuka la siya lapha, suka lapha siya, it's because we are not planted, we are loose. So we're not supposed to be passing, we're supposed to be planted to the level yokuthi size sibone izithelo zalokhu uNkulunkulu asiplantele kona in that house, you see. So mhlawumbe ngazonke into ezwakala. Sikuzwa. So ngokwezwi lenkosi, lento yokuthi ususuka la manje, ususuka la, ususuka la, isikhathi esiningi ine setup kaSathane. Ngoba remember that it is God who chooses the pastor for you, okay? Lithi izwi lenkosi, Jeremiah 3 verse number 15, "I will give you shepherd after my own heart, will feed with knowledge and understanding." So umfundisi umphiwa uNkulunkulu. Awukhethi. Awuzikhetheli wena. Yabo, so awukwazi ukuthi usula ekhaya bese uvakashela kwenye i-conference noma kwenye itende noma ku-Facebook, ubone nje umfundisi, whatever kuzokuchaza ngaye, yabona. Khona abantu bashumayela baze baqashe phakathi kwepulpit, yabona. You understand? Abanye banendlela yabo mhlawumbe yokumensa kodwa echazayo, abanye indlela yokugqoka, abanye mhlawumbe isiNgisi, abanye isebhelu. Yabona, awumlandeli umfundisi ngoba echaza, futhi awumlandeli umfundisi ngoba ene-crowd eningi. Ulandela umfundisi lo uNkulunkulu akunikeze yena and grow in the teachings lezo uNkulunkulu amphathise zona for you, ngoba not every pastor is anointed for you. Noma ungabusiseka etendeni noma ikupha, beka izandla, urole phansi, uvomithe, whatever ukuvomithisa, bakuvomithisa. Uma uqeda lapho, ubuyela la uNkulunkulu akutshale. What's that going for the benefits? Uma ungayikholwa into engiyishoyo, check abazalwane abahlale behamba, who are always on the move, bangena la, bacikela la, baphume la, bangene la, bacikela, bagcine abazalwane behlezi ekhaya. Why? Uma into uyiplantile, isithombo siplantile, siba connected nomhlabathi. Now uma ususiphula bese uyosiplanta somewhere, siqale sibune. Angazi noma nangizwa. Asithi ngoba sesi-green, sesi-fresh la, manje usisusa la bese usifaka kulo mhlabathi, bese siqhubeka lapho, siqala phansi process yokuthi asife again, bese sihlala lapho emhlabathini. And sometimes kuyenzeka sisuke emhlabathini o-right siye emhlabathini o-wrong, bese singasachumi, singasabi fruitful, bese uthatha umzali usephelele endleleni, kanti yingenxa yokuthi uzi-uproothe yena la uNkulunkulu bemplante khona. Awukhethi bafowethu, uyakhethelwa. Masukhethelwe bese uyatshala. Hey, na umbuzo wami wesibili, baba, sikwisikhathi la So ngithele khona khona ukhohlwa ukuthi sidila kanjani ngaleyo season. Ngalo season abahambayo, right? As much as the izwi lenkosi lisinikezile i-picture yale ukuthi imi kanjani, it's not the will, always the will of God for people ukuthi bashintshe, kodwa abantu out of their own will bacikwa ukuthi bese beyahamba. Na wena ungasiphuli, wena hlala. Laba bahambayo bayeke bahambe, ngoba na aqali ngabo kuhamba. One, alikho ibandla engakaze lanjelwa abantu. Ngokuqala fanele sikwazi, alikho, including yabona la kuthiwa o-powerful man of God, khona khona o-pastor bese bakhona o-man of God. Okay, yabona kuthiwa o-man of God lapha sibabonela lapha from the distance ko-TV, ama-crowd amaningi, yabo, laba abangasakubekisa nobani. You understand? Don't say, "Rise up and walk." You understand what I'm saying? You will be shocked if I tell you ukuthi nabo bayahanjelwa abantu. Including Jesus himself. UJesu wayenabafundi abawu-72. Asizwa ngalaba bantu ukuthi baphelelani. Kodwa sizwa ngo-12. And siyazi ukuthi wahamba nini laba abanye. Bahamba nini na? Wathi uJesu, "Ungaphuzi igazi lami, nongasidli, noma ungawudli umzimba wami, akayona ingxenye yami." Right? Lithi iBhayibheli, bathi bekhuluma ukuthi bathi lesi sifundo lesi silikhulu, ubani ongasamukela lesi sifundo na? Yabona? So they took offense. Now mind you, thina siyazi ukuthi uJesu wayekhuluma nge-Holy Communion, but for it was for the first time and Jesus did not break it down to their level of understanding. Basala benabona ukuthi ufuna ukusenza ama-vampire, uzosidlisa igazi lakhe, uzosiphuza, but ubani ungayi-accepta le? Bamduka uJesu. They took offense and bamshiya uJesu. And it's amazing ukuthi uJesu akazange abancenge ukuthi, "Guys, I'm sorry, I did not explain this thing very well. Buyani sohlala phansi, khona indlela singayilungisa ngayo leyo." He did not. Number two, kufika a young rich ruler kuJesu in Matthew chapter 19 from verse number 16. Iyabuza ukuthi yini efanele ngiyenze. Ukuthi ngi-inherit eternal life. Because uJesu wayengakafi. So akasho ukuthi be born again. Usemtshela imithetho eyishumi. Lona ngayilandela imithetho eyishumi kusukela ebunganeni bami. Mastered it. Usethi uJesu unikeza i-test, usethi-ke take all your possessions, sell it and go and give it to the poor. UJesu bengasho ukuthi thatha all your possession, sell it and bring it to me. Yabo, but uyenza ibe lula. Uyamxegisela ukuthi hayi vele ungambonike labo baphofu. Lithi iBhayibheli leyo ndoda yanyukubala. Yahamba ingavalelisanga. Angazi noma ngikhona, bazalwane. So people bayakwenza, but it is a sign yokungakhuli and also a sign of not no, not guarding your heart per se. So wena uma sewusele kubalulekile ukuthi ungavumi uku-influenswa yilaba abahambayo, ngoba bavamisile abazalwane abahambayo ukuthi noma kwakukuhle kangakanani esontweni, uma sebehamba babona o-wrong engathi akukaze kube kuhle, akukho kwenzeka ey'mpilweni zabo, bese bezophoyizina laba abakhona. Akavamisile umzalwane ukuhamba engaqalazi ngemuva ukuthi kwenzakalani mesehambile. Bavamise ukuthi mese behambile baqalaze ukuthi kwenzakalani, so bafuna ukuzazi into ukuthi kwenzakalani, ngoba banalento ukuthi mese kuhambe bona kufanele ibandla lishone phansi. So uma wena ungahamba uhanjiswe i-influence yabo, kwesinye isikhathi ungagcina usale endleleni yalimala i-relationship yakho. Why? Because uzi-uproothe nalaba abazi-uproothayo. Mina-ke nje per se angimthandi umzalwane owafika ehamba yedwa, kodwa uma esehamba funa ukuhamba nabanye angabalethanda. Kunjalo. Abazoba nomkhuba wokukhuthala ukubakhipha babe lazy kubaletha. Ngoba amazwi makuthiwa invite abantu in the house of the Lord, we are very lazy, kodwa sine-energy emangalisayo uma sesiphuma ukwazi ukuba sikhipha nalapho esafika bekhona esingazange sibamele, ngoba sekucikeke thina. Everybody fanele acikeke ngebandla bese bephuma abanye. So never allow yourself ukuthi u-dilutwe noma umpostoli Paul khona i-language ayisebenzisa athi who bewitched you, ubani uthakathile. Ungavumi ukuthakathela mawusele. Focus in doing what God has called you to do. Sometimes ibandla ngithi alikuthathe ukuhamba kwabazalwane as a pruning process. Just take it as a pruning process rather than ukuthi futhi sibe wise enough ukuthi singabathuki abahambile, singabi angry with them, but we must guard our heart. Proverbs chapter 4 23. Okay, we are given an assignment in Proverbs 4 verse 23, but above all other things we must guard our heart. So our heart should be, let's focus on the work of God, encourage the man of God, the woman of God, and put more effort to push umsebenzi kaNkulunkulu to the next level. I got to get around. Yo, uyabona uhlale la uthi uzobuza umbuzo mase iy'mpendulo ifika la uvele ungakusazi uqhubeka uthini, yabo. But baba, let me piggyback vele usuthintile just ukuyivala. You quoted the script ukuthi uJesu bamshiya and ngesikhathi bemshiya wangabancela, but there is a statement, I'll paraphrase, ayisibekayo ukuthi when the 12 come back, akasho ukuthi ngiyabonga ukuthi nizele, uthi nina nihlaleleni. He does not akabancenga ukuthi bangabe besahamba. Mhlambe ke into yami ithi ngokohleli ngaleso sikhathi, I believe kunento ukuthi hayi phela bekufanele athokoze ukuthi ngikhona, but avele amu-offende athi wena usahlaleleni. So umbuzo wami uthi then how do you deal ne-offense, whether i-offense esuka from the front to the pews noma i-offense esuka from the pews to the pulpit? I think ukuthi since sikwi-generation ya-mental health, so lento ukuthi ke uma siba offended sidila kanjani nayo. You've spoken it too much ke kumina and ngiyazi that into ohlala uyiquote usuyiquotile namanje ukuthi we must guard our heart. Mhlawumbe ngicela usale usungivalela ke before we go to uthi uminister ukuthi sidila kanjani ne-offense ukuze ingasisusi kwicebo likaNkulunkulu. Thank you. Mhlawumbe singakhuluma ukuthi sidila nayo. Fanele also sibe ne-understanding ukuthi i-offense is a spirit. And it's one of the spirits that is going to operate strongly amongst believers in these last days. Amen. Matthew 24 verse number 10. With many, many, not few, many will be offended, betray each other. Okay? So it's something that one you need to understand. Which is one of the powerful tools uSathane awasebenzisayo in the last days ukudila nabazalwane bakick out in the house of God. It's two. It's discouragement and offense. Hey, siyaqhubeka. So those are powerful tools that the devil is using. So then it's my responsibility, your responsibility ukuthi uzigade. Now, no matter how much a pastor can try to avoid uku-offendeka kwakho, uyakwazi uku-avoid. Wena ufanele ukuzigada. I will tell you why. One sermon in the church, it does probably four things. One sermon, it does probably four things. One sermon. Komunye intshumayelo eyodwa engiyishumayelile, umfundisi ayishumayelile. Komunye iba encouragement. Komunye ibe i-rebuke. Komunye kube i-warning. Komunye kube isambulo, teaching. Wenze isibonelo. Uma umfundisi eshumayela ngomnikelo, umzalwane onikelayo, it becomes an encouragement to hear. Umzalwane ene onganikeli, it becomes a rebuke. You understand what I'm saying? It's a rebuke, and even if he resists to repent, as the message is shumayela, he takes offense. Do you understand what I'm saying? Ongazi ngokunikela, lokhuluma ngokunikela, it's a revelation. You understand what I'm saying? Kobe secabanga ukuyeka ukunikela, it's a warning. You understand what I'm saying? It's a warning. Ukuthi, hey, watch out, don't do it. So every sermon, whether khulunywa ngendaba ye-prayer, uma ungeze emthandazweni uzovela uku-offendeka ukuthi umfundisi ulokhuzana, yabo, khulunywa ngey'shumi uzo-offendeka uma ungakhiphi ishumi and all that. So kusho ukuthi ngamanye le nto yoku-offendeka nje yinto okufanele u-understand. Number two, you must also understand ukuthi in the house of God, uPaul utshela uTimothy ukuthi as you do the work of the ministry, you must teach, you must encourage, and also rebuke with authority. So lento yokucorrectwa, you see, uzohlangana nayo in the house of God. And if ungafuni ukuba nenhliziyo umntwana in the house of the Lord, uzohlala ulimala ngoba uzohlala uzithwele, ngoba enye into enza ukuthi sibe easily offended, it's a pride that is sitting in our hearts. Umzalwane osizakele kwi-pride, you don't become easily offended because you don't take everything personal. You see, before, ngesikhathi kudala sikhula thina beshumayela, kwakuthi mase sishawe ngempela isiphathu setshumayela, uzwe besikhala enyameni. Mase kuthandazwa, khona indlela okuthandazwa ngayo. Kuthiwa, "Baba, siyabonga. Ukhulume kahle uNkulunkulu. Ubani omunye bengasola njengawe? Singabakho siyavuma sonile." You understand? In other words, the message, when they receive the message, babengayireceive ngenyama bebuka umuntu ukuthi umfundisi utshele ubani. Ngoba I can tell you, bazalwane, yabona uma usebambenele right, enye yama-signs ukuthi umfundisi ebekhuluma uzovela khuluma iy'tori zakho. Izinto nje ngale ndlela ukuthi uma umngani wakho close kumfundisi, there will be a time where you will suspect. Awuyakutshela. Kodwa Awutsheli. Umbriefile. You understand? Umbriefile. So, remember this, that the Spirit of God is a spirit of prophecy. So, definitely we will be able to pick up things. Wena uyitshela ukuthi ene siyazazi kanti asizazi, ngoba that is why we pray before we go and preach. So that when we bring a word, asizokhuluma into ongeke ukwazi ukurelate nayo. Sizokhuluma into relate-ayo nayo futhi ozobona angabanjwa. You understand? So wena wakho uphenduke uthi, "Nkosi, have mercy on me," and that's it. Azipho baba izandla ey'nkulu. Allow me. Kunje before kunjena-ke bazalwane, ngoba ngeke sahlangana naye, sahlala phansi, hayi baba, sohlala i-hour bese uphaphama 3 hours late, uthe sikhulume kangaka. Now, the question is there now, how to deal with it. Njengoba sishilo, guard your heart. Number two, shesha ukuthethelela. Be quick ukuthethelela. Because uma uzoyigcina, izoziphendula ibe inzondo, gcine seyinenkinga. Into engikhubayo mina nge-offense, bazalwane, yile ukuthi emshadweni yenu niya-offendeka, ni-offende upartner benu, kodwa nihlale. Uzadle la. Niye in the workplace, ni-offendeke, nihlale. Resign. Nakini la uhlezi khona, usisi wakho, your siblings ba-offende, kodwa uhlale. No business partner wakho aku-offende, kodwa uhlale. Everywhere we offend you, niyahlala, kodwa me-offend in the house of God, niyafuna ukuphuma noma niyaphuma. It's a bait from hell, udobo lwesitha. Don't yield to it. UPeter, akekho umuntu arebuke uJesu njengoPeter. Wayewazi ubizwa ngoSathane. Kodwa uPeter wabizwa ngoSathane, kodwa suka phambi kwami, Sathane, kodwa still wahlala. Umuntu owaze uku-overcome i-offense in the house of God, uNkulunkulu uyakwazi ukumtrusta ngenye level ephezulu. Hallelujah. UPeter unikeza umsebenzi wokuthi bheka izimvu zami, because has been tried and tested. Angazi uma ngizwa na. He has been tried and tested. So we need to understand ukuthi it's a test ezofika at one stage or the other. That one guarantee, it's going to come at one stage or the other. Mhlawumbe sikhuluma kanje, God is already preparing you, because 2 months down the line lento ezofuna uku-offend ukuthi base uyakhumbula ukuthi babuzulu wakhe bathini. So uhlalela nje kona lo ukuthi at least sengiprepare ukuthi it's a test that I need to pass, ngoba isuke iwudobo lukaSathane. Uma ulimele, iya kumfundisi, umfundisi, "Hayi, ngilimele baba, kanje kanje." Ozokwazi ukuhlambulula, hayi no, mhlambe la cha, interpret wrong or what what what, nibuyisane kube right. Wena uma umfundisi, wena umzalwane wakho, iphi inkonzo yokuthethela in the house of God? Ngoba abantu ababalekayo bangafuni ukusilungisa isimo so-offense, it's because also abakasizakali inkonzo yokuthethelela, ngoba laba abathethelelayo bayakwazi ukuthi after be-offendekile nabahamba, after be-offendekile still bahlale and the relationship iphinde ibe right. Why? Because there's no pride and there's forgiveness in their heart. So forgiveness is the key and humility is the key.